a mistake for us to be here ungabi nawo umphumela. and not have results. Badala masibangana. We are old as we are here. Khona obaba There are fathers abadala that have grown up, abanenkolo. that have a mind. Khona futhi obaba nje There are some fathers as well abasebancane that are still young, abangabangane that haven't got married yet. Young men eyizoba obaba kusasa that are going to be fathers tomorrow, abanenkolo. that have a mind. Khona futhi omama There are some mothers abakhona. that are here, Nabanye futhi others as well. intombi eyizoba obaba kusasa. Young women that are going to be mothers of tomorrow. Ukuhlangana kwethu kungaba yiphutha For us to meet here may be a mistake lapha kulomsamo in this altar, ngoba phela sisemsamo wasezulwini. because we are at the altar of heaven. Sibizelwe la We are called here ukuthi sizolwisa imsamo yobumnyama to fight the altars of darkness esemakhaya. that are at home. Yiloyo naloyo okhona. It's that one and that one that is here. Awukwazi ukudela yonke into. You can't leave everything Udela izinto zomhlaba. and leave earthly things. Abanye manje sithetha basemantshwaneni Others, as we are speaking, they're in taverns. basemagigini They're in taverns. kodwa wena But you, khona kule ndawo. you are here in this Hayi ukuthi place. awunayo imali yokwenza izinto. Yep. You need to do things. Siza lapha mama. Siza lapha. Angisize lapha. Umntwana ngubani? Zileke izinto edeep kakhulu. Abezokuzwa kahle abantu. Thank you. Ukuba khona kwethu lapha emakhaya For us to be here, kumele kube nokuphumela kithi. Njalo nje into enhle uma izolunga. when a beautiful thing is about to be okay, it's like that. Ibalulekile. Because hiccups, they are there. Ukuba khona kwethu kule ndawo For us to be here in this place, kumele kube nokuphumela kithi. there must be results from us. Thina esikhona. Us that we are here. Umphumela wenqubela phambili. Results of a way forward. Uphele inhlupheko. Sufferings must end. Singafani nabantu bomhlaba We mustn't be like earthly people abangaqondi izinto engamoya. that don't understand the things of spirit. Thina siyaqonda. We understand. Siyaqonda ukuthi asihambi sodwa. We understand that we are not going alone. Siyaqonda futhi ukuthi We understand that la sisuka khona emakhaya where we come from at home, sinempande. we have roots. Sinempande. We have roots. Mangkhuluma ngempande. When I speak of a root, Khuluma ngethempeli lasekhaya. I speak of a home temple. La ukuthi uma ngenkinga sibuka khona. When there are problems, we kneel there. Noma uma siyocela izinto ezithile Or ekhaya. when we are going to ask certain things at home, Siguqe kuthiwa emadlosini. we kneel at our ancestors. Ngiyazi bekhona abantu engibathulula. I know that I'm hurting others as I'm speaking Uma now. ngikhuluma ngedlozi. When I speak of an ancestor, Anandaba ukuthi awukholelwa edlozini. I don't care if you don't believe in an ancestor. Kodwa nje engikwaziyo What I know, umuntu ongenalo idlozi akaphumeleli. a person who doesn't have an ancestor doesn't Noma succeed. angasoda Even if they worship esodweni. in church, Udlala inhlupheko. there will always be Ngoba umuntu sufferings. nomuntu A person and a person une-foundation. has their own foundation, Unempande yakhe. has their own root. Sizolwisana nemimoya
We are going to fight with spirits ekhona emakhaya that are there at home, lasibuya khona. where we come from. Siyazi ukuthi kunabanye phakathi kwethu abangaphumeleli We know that there are some people amongst us that don't succeed ngenxa yokuthi kwaphehlwa amanzi amnyama because dark-spirited waters was made. ungakazalwa. Before you were born, Wazalwa phekwa amanzi amnyama you were born on dark-spirited waters, noma kwafakwa imidliwa. or zombies were put in. Uma ngikhuluma ngomdliwa When I speak of a zombie, ngikhuluma ngomuntu ovuswe ethuneni osefile. I speak of someone who's dead and resurrected. Abantu indlela abathabatha ngayo People that are wishful Nabagame thinking. ngayo. People that are abantu troublesome. bakhona ukuvusa umuntu wakini nimngcwabile People can resurrect your family member that you've buried bamphendule abe umdliwa and turn them into a zombie ahliphise yonke into ekhaya. and destroys everything that is at home. Abantu bangatholi imisebenzi People don't get jobs. nabasebenzayo futhi Those who are working as imali well, ingahlali. money doesn't stay. Uthi uyayibeka imali When you put in money, kube khona into ezoyithatha something comes in and takes noma it, kuvele something or something comes ezokuthi out futhi uhambe ikhipha. that is going to make you take that money. Uma khona umdliwa ekhaya If there's a zombie at home, abantu abagani people don't get married. ababenamali They'll never have money. kuthiwa umdliwa. They say it's a zombie. Umdliwa-ke awufani namanzi amnyama. Zombies is not like dark-spirited Isikhathi esiningi waters. amanzi amnyama Many times dark-spirited waters, aphehlwa umuntu wasekhaya it's a person at home who makes it, okhonayo uyofika emsamo who can get to the altar la kushiswa khona impepho. where you burn the incense. Khuluma-ke izinto ey'dini ngoba abanye bethu I speak of deep things because others amongst ngenxa us, yey'nkolo ezafika because of religions that came, baphuma kwi-position. they came out of their positions. Kunzima ukukhipha umuntu It's difficult to take out a person into uma isingene kakhulu kuyena when a thing has entered into them. yaba deep. It became deep. Noma ungakhuluma la Even if you speak kuba here, nembuzo nje they have questions. ngokuthi wadla phela. They're eaten. Athi thina Us. sazi ukuthi We know this. namhlanje-ke ngikhetha ukuthi ngizokwenza inkonzo enkulu. Today I've chosen to do a big service. Inkonzo engizoyenza namhlanje A service I'm going to do today. ngumuntu kamoya. I am a spiritual person. Idiphu kakhulu. It's very deep. Baningi abantu abazokhululwa. There are many people that are going to be relieved. Sebenza moya. Some more. Baningi abantu abazobusiseka There are futhi. many people who are going to be blessed. Sanibonani. Greetings. Sanibonani. Greetings. Akumele sikhonze uNkulunkulu. We mustn't worship God Silaphi. while we are starving. Kumele sivuse imizwa. We need to raise our Father's Kumele homes. singene kuyimpumelelo. We need to enter in success. Singafani nje nabantu We mustn't be just like people abangenalo ulwazi. that don't have knowledge. Into yokuqala engizoyenza namhlanje. The first thing I'm going to do today, Ngithunywe ukuba ngenze inkonzo I'm sent to do a service yokunqanyulwa kwezifungo. to break off the soul. Ingakho uthe wonke umuntu, That's why I said everyone, uthe wonke umuntu baba, everyone the Father said makabhale igama lakhe, must write down their names abhale isibongo sakhe. and write their family surname. Ngoba kunalento ofuna ukuyenza, There is this thing that you want to do, but ayenzakali. but it's not happening. Kunalezi ifiso oyifisayo, There are some wishes that you're wishing, but ayifezakali. they are not happening Ngenxa kuneyifungo because there are some souls ezabakhona emndenini, that were there in the family. ezinye zingaphandle. Others are outside. Abathi ngeke. Those who said never. Khona izifungo esithi ngeke. There are some souls that said never. Never. Soyiqhamula namhlanje. We are going to break So izifungo esithi ngeke. the soul that says never. Namhlanje siyaqhamula. Today we are breaking them. Kunabantu mntanami namhlanje. There are people today Ngisho phakathi emndenini wakho. inside your Abathi family ngeke. that says Sithi never. mina yebo. Say yes. Namhlanje yebo. Today, Bayaqapha bathi abathakathi. witches are going to Bayasho destroy. abathakathi njengamanje. Witches are burning right now. Ngicela ukunqamula iziqalekiso zangaphakathi ekhaya. May I break off the curses of the families inside. Lesomzali wakho.
of your parents, nezomzali wakho of your parents. bakhona phela obaba abathi ngeke ngizalanga ngabo labathu Then my intestines were rotten. isiqalekiso leso That is a curse. umzali wakho Your parent, uma ethe when they say, angizalanga I did not give birth, ngabo la abathu intestines were rotten. is a curse. Listen, Khona abantu abathi ngeke there are some people who say never. unetalente You have your talent. enzima ngaphakathi kwakho That is so big. unegift You have a kodwa gift. kunabantu There abakulandelayo are some people who are kunamazwi akulandelayo and words that are awuhambi following. wodwa hamba They are nomthakathi going with wisdom. athi labazwi ngeke This word said never. umuntu mayifunga ethi ngeke When a person is so said never, ugcina esephuma eyolanda they into go out there and fetch something azoyithatha ayithumele kwena and send it to you. athi ngeke Say never. bakhona abanye phakathi kwenu There are people amongst you abavalwe ngisho inzalo that are even close their bathi mouth. ngeke They say never. ngicela bonke njengamanje I'm asking those right othi now anginamntwana that I don't have a child. othi anginamntwana I don't have a child. aba wesilisa Whether you're a man noma wesifazane or a woman, abese phambili njengamanje forward right now. othi I anginamntwana don't have a child. anginamntwana I don't have a child. anginamntwana oh sebenza moya It's a boy. oh sebenza moya Seven. abantwana mntana Listen, let me tell you. awuphumeleli You are not successful. kunabantu There abakulandelayo are some people following abathi you. ngeke They say never. soze waqala You will never ngeke get. You will never. soze wabakho umuzi You wakho will never build your home. ngeke uthole umntwana You'll never get a child. kunabantu There are some people abafungile that have sown enhlizweni zabo in their hearts. bathi ngeke They say never. bathi ngeke They say never. ngeke uphumelele You will never succeed. mawuphila nomhlaba When you're living in this world, awukwazi mntanami you must know ukuthi that bakhona bathi ngeke there are people that say njengoba never. usebenza As you're working, bakhona bathi ngeke uyigibele you will imoto never ride a car. bakhona bathi ngeke Others say never. usuwakho umuzi You'll never bathi get ngeke married. usugane You'll never get married. kodwa namhlanje ngizothi But yes today I'm going to say yes. unogatsha kagesi I am not much of a case. onguse Nazareth You must ask me from Nazareth. ubuhlungu kabi ungabi namntwana It's painful not to have ngoba a child bayakuthuka because they're swearing at you. ngisho lapho uganele khona Where you are married there, bakubize ngenyumba they call you names. sanibonani makhaya Greetings are howling. wewe makhaya ngengithethe How let me speak? konke kuyenzeka phambi kaJehova Everything is possible in front of God. khuluma kabi umama usephumile I'm speaking well. The mother has left. abantu People. khona abantu abahluphekayo ngenxa There yezifundo are people who are suffering because of souls. zangaphakathi emndenini Inside the family. izifundo zangaphandle Sons of outside. eyihamba nomthakathi That goes with witchcraft. bathi ngeke They say never. ngisho inzalo yakho Even your children. bathi ngeke They say never. mhlawumbe nje awuphumeleli Maybe you're not lendaba successful. isuke emuva The ungakazali problem is from ngoba where emndenini wakini in your kwathiwa family. wonke oyophuma la ngeke Everyone is going to come out here never. namhlanje sokubhidliza lokho Today we are going to destroy them. zonke masesikhuleko khona amadoda angaqaliwe There are some men that are not married. ayathanda uqalo They like to get married. imali ayayiphatha imali They take care of bathi nothing. inkinga ekhona The problem that is kwakhulunywa ungakazalwa kwathiwa ngeke emndenini there. wakini They say never in your family. unesifungo There is a song. awuphumeleli wena You don't indaba succeed. isuka The emuva problem is way back.
kwathiwa ngeke. They said never. Iyafika indoda kuwe ithi ngiyathanda. Comes to you Yenze yonke into. and does Ebese everything. iyaguquka phakathi And nendawo. it changes in the middle of the Yilesa sifungo esithi There's ngeke. no song that said never. Esafunga wangazali. That was sung before you were born. Inzima indaba yezifungo. It's difficult things of Ifana song. nezimpi zasemndenini. It's just like wars of the family. Izimpi zasemndenini Wars of the family zidenjana kabi. are very Kunabantu difficult. abaningi There are many people abahluphekayo, that are suffering, abasenkingeni that are in trouble ngenxa yezimpi because of wars ezenza that malungakazali happened before you were emndenini born. wakho. In your Zonke family, lezi zimpi all those wars, zasehlele phezu they kwakho, are coming upon you. zayibambe They wena. are holding on to you. Kodwa imfungo Songs. wemakhawe Makawe, uke wafungelwa umama my wife was sold lo off. enimbonayo. Let you see. Ufuna ukuthetha nami. I want to speak to you. Zingozi isifungo. A song is dangerous. Ngeke usho wafunga. I will never say who Kodwa is siyabazi song, wafunga. but we know who's Akekho song. futhi edini. It's not even far. Useduzane. It's very Ngoba isikhathi close. esiningi Many times, izitho ezingozi the dangerous eziseduze enemies kwakho are the ones that are close. engaphakathi emndenini. Inside the Izitha zakho ezingozi udla nazo, uhamba nazo, ulala nazo. Uhamba nazo. You are going with them. Zithi zona They ngeke. say never. Udla nazo gqokweni ekhaya. You eat them with Wenza them. imisebenzi nazo. Zithi zona They ngeke. say never. Lilunge bantu abantu, ngimanqena. Be prepared. Lilunge bantu abantu. Bafuna unkosikazi They ngokumbona. saw to my wife as a secret. Babhala imessage. They've written messages. Isifungo. A swan. Khona abantu abathakatha ngenhliziyo. There are people that Bathakatha ngempela umuntu engazange abuthakathe a ngomuthi. person who's Khona abantu never abathakatha ngenhliziyo baphinde bathakathe ngomuthi. Bababona ukuthi lento ayifeza ngani ngokwenhliziyo. It's not happening with the heart. Hey mubi umuntu. A person is bad. Wabona uJehova umuntu ukuthi Jehovah mubi. said that a person is bad. Inhliziyo yomuntu A yimbi. person's heart is ugly. Ubani ongayazi? Who doesn't know it? Inhliziyo yomuntu. A person's heart. Umuntu uyahamba nawe. A person may Kanti go enhliziyweni yakhe in their heart. akahambi nawe. Umuntu uyahla nawe emndenini. Nisenhlaba inkomo. Nisenemsamo. Kanti akekho yena lapho. No one was there. Hlala phansi yes, sit down, hlala phansi. You may sit down. Inhliziyo Heart yomuntu of a person imbi. is ugly. Ine-jealous. But jealousy, Inomona. it has Inhliziyo yomuntu. a person's heart. Khona abanye phakathi kwenu There are people among abangazange babulawe ngaphandle. Babulawe ngaphakathi emndenini. inside the Zinhliziyo zangaphakathi emndenini. in the family. Mona. Jealousy. Khona ikhehla elaba nomona. There was a grandfather In who the had little jealousy one in your family Lafunga ifungo. and songs. Lifungela ubaba wakho noma umkhulu wakho noma ukhokho wakho. Or your forefather. Indaba isuke emuva. The problem is way back Empandeni yakho. in your root. Baningi abantu There are many people. ikhona impumelelo. Their success Bathi ibanjwe impande. is held by the root Labavela khona. where they come from. Wemakhawe. Makawe. Mina ngikhuluma iqiniso njalo. I speak the truth as it is. Bafungela unkosikazi. They sworn on my Bathi wife. wena They say you uyozalela phansi. you are going to miscarry. Ngiyakubathola abantu. You will never get children. Bashaya phansi ngonyawo. And then they hit with their Abasemhlabeni. children. People in this world. Bathi soze. Never. Babhala ama-message. They wrote messages. Bathi ngeke. They said Hayi never. abantu abasedini. People that are not I grateful. tell you. Let me tell you, my people. Ake ngitshele. Let me tell you. Awubulawa You are not killed abantu abasedini. by people that are Awubulawa fallen. You are not abantu killed ongabazi. by people you don't Ubulawa abantu abasiyo. know. You know. Izitha zakho zingaphakathi. Kodwa bamthemba uJehova. Ngedelosi yasenqabeni. Ngithi ayisoze zaphumelela. Namhlanje ayisoze zaphumelela. Namhlanje ngizaqwaba ifungo. Only so. Hayi sengibona namhlanje ifungo.
Namhlanje ngiphathile emotions zami. Lebo ngabe ifungo. Umsebenzi uzothola ngani? Imphakathi uzothola. Usolabona. Usogera umshadweni. Bakalande. Namhlanje isithunywa siyakhuluma. Ngithi ngavula zonke iphoso yakho. Ngavula zonke iphoso yakho. Sabenza moya. Yayizwa ingelosi. Kunabantu abakhona la. Ongabe bakudinga nempilo. Engabe baganile. Abanye ngabe baganiwe. Kodwa lesifungo. Yeah. Don't son on a person because Jehovah is there. An ancestor is there. A person is there. A person goes there. We are trying to turn. I don't care what you do. A person is not yours. Where am I standing today? As you see me. Let me tell you. Songs sometimes work. We used to cry with my wife. She'd get pregnant. Child will grow inside the womb. When she's supposed to get the child is dead. 3 children, as you see him. 3 children. A person saw. We know. The person who saw. Never. We know. But because of the angel that I go with and the spiritual legs. Yes, my Lord is not the children.
See Uma now, ngabe umntwana ongamtholi if you don't get a child, khona inhlaba ezokulandela. there are some stories that are going to follow you. Njani mntanami worried? I'm very worried. Worried na. You're worried. Abantu bayaqala. People are troubling. Khona izifungo There are some songs ezenziwa ngabantu that are done by people ezithi ngeke umthole umntwana. that say you will never get a child. Ezinye zikhamba kuyimali, Others come from your home. ezinye zikhamba phakathi endlini. Others come inside of your family. Khona izifungo There are some songs ezithi ngeke ugane. that says you will never get married. Ezinye zabakhona ungakazali. Others were there before you were born. Ubona wena uyifisa into You see you wishing ukuthi something. mayenzeke, It must happen. ayenzakali. It's not happening. Uthi uyayibeka imali You ebhenki, put money in the bank. ube khona into eyithatha. Something takes it. Kanti ziyifungo. It's songs. Baningi abantu namanje There are many people even now. impilo imiswe eziyifungo. Life is stuck because of songs. Ezinye zikhamba phakathi endlini, Others come inside the family. ezinye zikhamba ngaphandle. Others come outside. Elezenzima izifungo zasemndenini. Songs of the families are very difficult. Ngicela mntanami ungezwa kahle mntanami. May you please Ngoba listen to sesibotho me. ehlukile. I'm going to do a different service. Phela uma ngabe uma wakho If your mother noma ubaba wakho or your father, ukhona isifungo asikhuluma there is a song that they've sang wasizwa, and you heard it, ngiyacela mntanami I'm asking you, my uze child, manje phambili come forward uzozila nawe. so that I can deal with it. Ngicela uze ungahlali phansi. Don't sit Uma down. ngabe umama wakho If your namhlanje mother, inkonzo today it's a makalapha service. wethu Listen, people, ayiyona into encane le. this is not a small thing. Uma wakho noyihlo Your mother and your father, uNkulunkulu wakho they are wasemhlabeni your God in this ake world. wakhuluma izwi If they've spoken a word to you esiqalekiso of a curse, ngempela for real, izobopha impilo mntanami. your life is going to be stuck. Nina esengibeka izandla apha nihlale phansi inkosi The one's inkosisi going to put hands on you, God bless you. bashaya ihloko. Clap your hands for them. Hey bawethu bayafunga omama, Mothers can sow. bayafunga obaba. Fathers can also sow. Baningi abantu abakhona phakathi There are kwethu. many people amongst us. Okungenzeka wena And it can happen that you, awufungelwanga wena, they never saw that wafungela you. uyihlo. They saw that your Lesi father. sifungo sesihamba nawe. Now the son is going with you. Izinto enjalo ziyenzeka. Things like that happen. Sizima ngabe isifungo. The son is difficult. Ngicela ukuthi ungezi nangabe kwafungelwa ubaba wakho If ungezi. your father was Ngifuna sown, abantu abasafungelwa among ubaba those people noma umama. that was sown by a mother and a father, Ngifuna umuntu othi a ngafungelwa. person who said, I was sown Umama ubaba. by my mother Hawu and my father. mama, Mothers, ngiyacela bomama basenkabeni. I'm asking you, mothers, Ningafungeli abantwana. don't Ngoba sow umntwana uyophethelwa izinto. because things are going to leave Kanti you. isifungo sakho. It's your son. Angithi yababonela abantu. You see these people. Wemaqhawe njengoba silapha. As we are here, Sizogezwa. we are here to Sizolwa nemsamo we are yobumnyama. going to fight with Ukuze sithole darkness impumelelo. so that we get Baningi success. abantu abakhona. There are many people Bangazi that imphiwo. they have gifts. Banayo inhlanhla. They have lack Kodwa ifungo. son. Isifungo sikamama singakwenza nje ukuthi The son ungagani, of your ungagani. mother can make you not to get married or a father. So kunamona ifungo We are namhlanje. going to break songs today. Ifungo. Songs. Nawe ufungele wena. You are also son. Wafungela ubani? So are you. Uma mncane wakhuliswa kufungela. Who son on you? Bakwethu, People. ngikhuluma nabo bonke abantu. I'm speaking to all Awukhulumi people. ngani kuphela. I'm not speaking to you only. Ningafungeli ingane. Don't sow on children Ngoba isifungo soyilandela ingane. because the son will follow Isifungo each other. sikababa, The father sowed. umntwana siyamlandela. They will follow each other. Isifungo sikamama A mother's oath siyamlandela umntwana. will follow each Uyazi other. ukuthi why? You know what is the reason? Njengoba lithi izwi,
Because the word says, hlonipha uyihlo nonyoko respect your father and mother, ukuze insuku zakho so zandiswe. the days of your life Ngakho are long. uyihlo nonyoko Because your ma mother uNkulunkulu wakho wasemhlabeni they are your babe mother. bakhuluma izwe libi. If the bad word comes out, Angazi noma ngiyizwa. I don't know if you hear me. Wena You uNkulunkulu are a God enganeni yakho. to your child. Wena You uNkulunkulu wasemhlabeni are God in this enganeni yakho. world, in your child. Wathi wakhuluma isiqalekiso If you speak a curse, siyasebenza. it works. Baningi abantu abangaphumeleli There are many people who don't succeed ngenxa yezifungo. because of songs. Abanye bafunga umuntu afunge A person may song ahamba ashona esidulwini and go to a rock, athathe into yakho yangaphansi take something of your afika own, igwaze ngomesa athi usibalibani step it with it now, athi soze aphumelele. will never succeed. Akuthi niyabona izifungo ekhona You see the songs that are there. mama upho umkhwenyana Where is your husband? awunayo ubani kahle ubani wakufungela Who sawed on you? ubani wakufungela wena Who sawed on you? baba nogogo wena bathini What did they say to you? ngicela ukuthi ngizokusiza I'm going to help don't you. worry Discuss with you. ulibhalile iphepha lapha Have you written your name down? bathini wena They said, wathi ugogo ngeke ngibe nabantwana ngizobe kuhlupheka. unawo you have children? uyiwani kuphela Only one. uthe uyozufe uhlupheka You're going to die suffering. nalani bakwethu Listen, people, njengoba sina as we are here, asizile we did not come ukuzobukana to look at each ukuthi other, ugqoke kanjani how you are dressed. kodwa size la We are here ngoba sifuna ukuvusa imizi emakhaya to raise homes in home. into esizelela This is what we're here for. baningi abantu phakathi kwethu There are many abangaphumeleli people that don't succeed. mhlawumbe wena Maybe you awufungelwanga kodwa wafungela uma wakho must be your mother's lesi son. siqalekiso sehlela nakuwena. Now the curse is coming upon you. baningi abantu abangaphumeleli Many people ngenxa yezifungo zasemndenini the son of the family, wafungela umkhulu wakho your grandfather's son. sahamba nobaba wakho It went with your father. sagedeza And lesiqalekiso it went carried on to Sesihamba his nawe house. manje. Now it's coming with you. uyafuna ukuthi ubonakeleke You know you kanti kusebenza isiqalekiso the sisuka curse is phansi coming down ebhadeni yakho in your room. yingakho ngithe ngifuna isibongo sakhe That's ngegama why I lakho said, oh, I want you to be today. nawe ufungeliwe Even you Ufungile were ubani? someone who just uma wayengivulelwe wayethuka kakhulu ngoba ethuka umama ubani wafungela ubhuti omdala nayo ma ubani wafungela baba Awushuthi ugogo wafuna ubaba. ugogo wafungela ubaba wathini Wayethu umuzi nalezi wakhe ngoba imali usuko. yazizwa ifungo we hear songs. ugogo The grandmother wafungela son ubaba wakhe help his father. ngiyayizwa le ndaba You hear the Mama, lesi siqalekiso sesafunga ugogo curse singasebenza futhi nakwinzalo it can also carry on to the yanobaba owafungelwa of the father who was son ends. ndanabona kokuqala nokubani wakufungela Who sold you? Mina ngafungela ugogo nomali. bathini What did they say? Ngoba bathi ngeke ngize ngibheke ukuthi ngeke ngiqede isikole. awuzange usiqede ngempela Did you not finish school? Namanje ngisafunda. usafunda kodwa sikhona lesifungo But there's this song. esavela wena ufungele ubani Who sold you? Abantu wami nabo bakhelwane abantu. wena ufungele ubani wena Who sold you? Ngafuna uma wami. uma wakathini Bathi ngeke ngize ngishade empilweni. wathi ngeke ushada anti yeso Yeah. isifungo esibi esiqhamuka ngawa ngeke uzushada You will never get married. Cela ngiphakamisa isandla May you please raise up your hands.
The thina ones sibhekise that amakhanda phansi. we must bow down our heads. Baba onamandla, Father with power, Nkosi yezulu nomhlaba, creator of heaven and earth, mahluleli the judge, wena owangivusa ezweni lokufa, you that resurrected me from death, wawuyisa uphefumulo wami. you brought my spirit back. Ngimi lapha e-altar I'm standing at your altar ongibeke kulona. that you put me in. Nampa abantwana bakho Here are your children obabizele kule ndawo. that you call them in this place. Nazi imfundo Here are songs eyisemahlombe wabo that are on their shoulders, nasendleleni zabo. on their ways. Ngiyabathandazela I'm praying for them. mayinqanyulwe They must break off phezu kwabo namhlanje. upon them today. Mayinqanyulwe They must break off lelo zwi that word elawa phezu kwabo that fallen upon them, elaphuma kulolu limo that came out of that time emndenini in the family, mayinqanyulwe must break off. mabagezwe They must be cleansed. mabahlanjululwe They must be cleansed. mabagezwe They must be cleansed. mabahlambuluke They must be cleansed. mabagezwe They must be cleansed. They must be cleansed. umusa wakho Your mercy awubanele must come unto them namhlanje today. laba abaguqile Those who are needy, yabakhulekela I'm praying for them. yabakhulekela I'm praying for them. I'm praying for them. thank you Nkosi Moses wahlala phansi shayishoka siyaba Nkosi cela amaphepha wenu abuye ngapha manje onke May all your papers come into my house. Nkosi makathi sesamasiya onke amaphepha amagama wakho bese Their ngapha names must come forward. moya wesifungo Spirit of song. moya wesifungo Spirit of song. moya wesifungo Spirit of song. usemafana Phakamise isandla sakho Please raise up your ithi hands. Nkosi yezulu nomhlaba Creator of heaven and earth. zonke izifungo All the songs ezafuma that were sung nabazalwa before I was born. zonke ezafuma Those that were sung, ngizelwe they were born. zonke All of them. aziguqulwe namhlanje They must change today. mazibe isibusiso They must be a blessing. zonke izifungo All the songs, zonke izifungo zakithi emndenini all the songs of my family, aziguqulwe they must be changed. ziguqulwe Change them, Father, zibe isibusiso to be a blessing endleleni yami in my way. zonke iy'phumo zami All my gifts azivuleke must open up. ingelosi yasenqabeni The angel of Ekabe ayivule must open zonke iy'phumo zami all my gifts. yonke iminyango All doors engqungquthe kuyona that I knocked onto, ngayithola impendulo not getting answers, sivulwe namhlanje must open up today. yonke ayivuleke namhlanje All of it must open up today. ayivuleke namhlanje Open up today. ake ngibone abakholwayo Let me see those who believe. ngempela niyakholwa Do you believe for real? niyakholwa Do you believe? ake ngize ngomsindo aba Let me hear. yasi No, uyazi wemakhawu ukukholwa to believe, kuyinto enkulu it's a big thing.
Jehovah is there. kodwa udinga ukukholwa But he enhliziyweni. needs your belief in your heart. Angeke ukholwe. You must believe. Ngikhuluma lana ngoba unkosikazi I ngeke. speak here bad because my wife is not here. Angithethe kanje. Let me speak like this. Emavikini andlule The past weeks, ngithathe ikhambi, ngibona ikhambi, I took this herb, ikhambi. this herb. Ngikhuluma into I speak of something ubani ukhona mina. I wish was here. Bathi ngiyazi. But I know Nani ikhambi. he is a herb. Mangifika endlini. When I got into the Ngithathe house, ngoplastic omkhulu. I took it in a big plastic. Akunasilwane. I don't have an animal here. Ikhambi. This is a herb. Bangixhala abantu. People confuse Ebani me. babukhona ihlambe zokudala. There used to be herbs long ago. Ebani intsangu uyayithola emaphetsini amanye. You also get weed in other tablets. Ikhambi. This is a herb. Ngithatha ikhambi lami. I took my herb, Hayi ngoba ngithatha. not because I'm taking it. Ngithatha ngomoya. I'm taking it in spirit. Mangifika endlini. When I get to the house, Ngithatha ngoplastic omkhulu. I took it in a big plastic bag. La ngifakelele ikhambi. Nana, please put this herb. Fike endlini. Got home. Akithi ngiyakholwa I believe ukuthi leli khambi that this herb, nikezwe uNkulunkulu. I'm given it by God. Ngiyakholwa. I believe. Angeke uJehova amnike into. Jehovah will never give me something. Mangifika endlini. When I get home, Njalo ngiyafutha. every time I steam, Nkosikazi. my wife came, Hayi baba. Father, Hayi ngizofutha njalo manje. you're steaming all the time. Awuphumuza ubuso bakho manje. Relax. Bese ngicabanga ngithi And then I felt oh. Konje bathu they said u-Adam woniswa u-Eva. Eve made Adam make mistakes. No, phela umsebenzi kaNkulunkulu lo. That's God's work. Bithi mina konje. And I said, Ya ngizule kusonjana lethi. you heard me say so many Ngithi times. konje. I said, U-Adam kuthiwa walalela umfazi. Adam listened Ey'soni to ngabo uNkulunkulu uthe a woman in godly things. ku-Adam. God said to Adam, Kodwa sekufika uSathane. now the devil came, Usengena Eva. entering Eve. Hayi. Mawudla. When you eat, Uyazi ukuthi nizoba njengaye. she knows they're going to be just Awani like u-Eva. Eve. ate. Mayifika u-Adam. Adam came Evela la iqhamuka khona. where he came Adam. from. Adam, Sengidlile. I've eaten. Nawe yidla. You must also eat. Uzobona soba bakhulu kanjani. We'll see how big we're going Hayi to bese be. kufika ngithi hayi ngithi hayi mama. I said, Hayi saqhubeka. brother, I'm carrying on. Ngifuthe. I steamed, I steamed, I steamed. Ngiyafutha nje. I steamed. Ngiyageza futhi ngiyafutha nje. Ngiyangena ngiyekela ikhambi I leli. entered in this herb. Mamelani. Listen to this. If ukholwa If you believe, noma uya emsamo wakini. even if you go to Kholwa ngaphakathi. believe, Uthi it, impela uzoyithola. you're going to get answers. Ngathi ngitshela. Let me tell Ngitshela you. bona imoto. You see a car. Uma imoto ngaphandle. There's a car outside. Nemoto emile. The car that you see there. Angakutshela ngayo. If I can tell you about Ngathi it, yazi ukubani ngiyakwazi ukuyishintsha izinto. if I could change Ngabe things, ngiyayishintsha ngithi awunginike I would imali. change and say, give me the money. Yazi le moto lapha The car outside ithi 1 million nemali. is $1 million and money account. Angisaba ukusho lokho. I'm not afraid to say that. Kwavela kwaqhamuka indoda engengisho. A man came that I Indoda would mention. esebenza kahle manje. A man who's working with Isiphezulu kakhulu leyo ndoda. He's way up. Engisho. I won't Ngoba mention itshena him. yisho. He said I must not mention him. Mama. Uyabona ke mama. You see, man. Uthini wena? What did you say? Wathi mamphawu kwenzakalani? What's Mama. happening? Sekuthiwa ngihambe ngiye kwa-BM. I'm told to go to Kodwa the uthi ngakuprofethi. Father, prophet. Uzofaka imali eningi. I'm going to put Kodwa another ngifuna ungihlangabeze nami. but I want you to meet me halfway. Hayibo, uyazi uNkulunkulu uma esenza izinto ngeke ukhona. When God does uNkulunkulu things, uzawuzenza izinto ungakholwa. UJehova uzawuzenza ungakholwa. Uzawuzenza uJehova
inhliziyo. Jehovah's gonna make it. Mawukholwa enhlizweni yakho. You believe Uzowenzeka. it's gonna happen. Uzowenzeka. Even if it didn't happen. Ngibuye ngaqopha ngatholanga la msithola. Sihlezi lapha When you were nethini ngathi uyakhumbula. Do you remember? Ngikholwe eqala nenhliziyo. I believed in the heart first. Ngoba kumele ukholwe eqala enhliziyweni. You need to believe Uthi in the namhlanje ivume ihambile phakathi kwakho. Namhlanje ivume ihambile phakathi kwakho. Alone amongst you. Mamela ngikutshele. Listen, let me tell you. Angikaze mina I've never ukusuka nje ngikwasheba ngaze ngene kwaBhileni. I've never entered in a vehicle. Imoto bengiyithenga nje emagaraji. I used to buy No cars in the Mercedes. garages, even Bathe Mercedes, hayi kwaMercedes. not at Mercedes. Kodwa lokhu But this time, kwenzakaleni. what happened? Uyazi kade ngithini likhaya. What did I say? Ngikhuluma yonke into. I used to speak everything in the sermon. I said, Khona Lord, ethe khona manje. Baba angikwazi ukubusisa imoto. Father, God bless cars. Abantu abanemoto ezinhle. People have beautiful cars, Enkulu kangaka ungangiphi mina. and you're not Imoto people. ezoba ezothi mayibile phandle wonke umuntu mayifika athi imoto kaMprofethi. Oh, the prophet. Kumele usonjalo namhlanje. Uthi sabe imoto. Usabe umshado. Usabe lalela ngitshele. Namhlanje inhliziyo yakho yithi uzongena umamoto. Uzowakhuma usekhaya. Uzogina imoto. Usebenza moya. Mamela yangena ifoni ngathi mama The phone rang. yangena ifoni. The phone rang. Angizange ngikhona. I never believed. Ngathi uma ngifika lapha When I got there 4 ways. in phone, Nazi sikasibhaliwe 4 ways. Ngathi uma kwathiwa awukhethi imoto oyifunayo. they said, choose whatever car you Ngibhekisa want. indaba. Do you hear this? uNkulunkulu mayesevulile nehlozi lakho. Uma sevulile uJehova ekhavala. Inkosi izovula mntanami. uJehova uzovula mntanami. Ethandana kathandi. Uyazi kimi kuyeni. Ubuye umthandazo kade ngiwuthandaza. Then I played King Ngifutha. stealing. Oh no. Ngathi anathi ngiphenduka. And I said, here are the answers. Sanibona. Greetings. Cela uphakisane uthi ngisize. Raise up your hands and say, Lord, help me. Put down your hands. Yahamba le ndoda yafika. This man came. Ihamba ngonyakavu le moto. He's driving a big car, Cishe about 2 million nemali. about 2 million Moto ahamba ngayo. The car he's driving, Useyisikhulu esiphezulu. he's someone big. Uthi baba, Father, ngikwazi ukusuka eNazareth. I know you from Nazareth. Lokho ngibona laba. As you Phezulu see. ngenxa yakho. Wathi baba, Father, ngakhuliswa nguwe. I was raised by you. Ngakhuliswa nguwe. I was raised by you. Ngitshela, Listen, ungalibali don't forget ukwenza to do okulungile kwabanye abantu. good things to others. Ngoba ikusasa lakho Because the future, awazi likuphathele you ntoni. don't know what it has for you. Ungaphatha abantu omunye umuntu. Don't undermine Ngoba umphatha kahle it. omunye umuntu. Take care of another person. 4 ways. 4 ways. Ngangena kwaBM. I entered the Bathiwa ufuna lithi ufuna idrink. Do you want to drink tea? Ngathi angifune lutho. So I went Ngifuna ibheri, mina ngifuna imoto lapha. Asengabe indaba zethi mnala endlini. Mina imali yokuhamba ngiyongena e-restaurant. Sengifuna imoto. Wena laba ukhuluma lento ayifunayo namhlanje. Ungafuni izinto eziningi namhlanje. Awukhuluma. Wena sabathi ungakhuluma ukuthi ngifuna imoto. Ngifuna umsebenzi. Ngifuna imali. Ngifuna umshado. Ngifuna ibhizinisi lami liphakame namhlanje. Awukhuluma mntanami namhlanje. Awukhuluma. Inkosi ikhona mntanami. Inkosi ikhona. Namhlanje izifumo zakho ziyabhalwa phakakho. Amen.
outside, imile phandle standing naba outside. uthe umama wathi hawu baba ngathi Mercy. uyakhumbula ukuthi Remember you said, kunjani mama nje how is it now? uye ngade sekhuluma phambi lethi hawu baba imoto yakhe ngathi kunjalo nama nithi kunjalo namanje kunjalo kodwa bathi ungasho kunjalo I said, no mama wayelweza my wife is not Eve, kodwa amagama emakhuluma but the words aqisahambe spoken. kodwa namhlanje Today, wenzela my child, ngifuna ukutshela I want to tell you, izifungo zabantu so many ayisoze zaphumelela they will ngokwabo never succeed in front of you. ake ngishadele ngoma kaPhilip Yes. woza siku
take their Bible, incwadi yakho. their book. Angifuni ukuthi uma ngenza into, When I do something I don't want, ngifuna ukuthi I want to say, sivule incwadi yakho. to open up your book. Omunye lo uzothi, Another will say, hawu ikhambi lifunani? what does a herb want? Akunasilwane. There's no animal Ikhambi here. elirong elinesilwane. A wrong herb is the one with an animal in it. Othokolosho. Animals. Thina sikhule thina kuthiwa inkomo, kuthiwa khona okhopho, There are some things. khona ihlambezo. There are some spiritual herbs. This is a herb. Ngeke ngitshele futhi ukuthi ngithola. I'll never tell you where I get it Afuni from. wena lokho. That doesn't need Khona me. izinto engeke ngitshele There are zona. some things that I'll Ngoba nawe never nezinto kumele ungayitsheli tell you. abantu ey'thindawo edwa. Other people that Abangitshela listen, let me tell uma you. hamba utshela abantu yonke into yakho, Everything is amaphupho wakho, your dreams. bazibulala abantu. People will kill you. Khona izinto edinga wena kuphela There are some things that need you noNkulunkulu wakho, and your God, hhayi omunye umuntu. not another person. Hamba utshela bonke abantu iy'ndaba zabo. Don't tell people all your things, Ngoba abantu because people banomona abantu. have jealousy. Nali ikhambi. He is heard. Ngifuna ukukhuluma ngalo. I want you to speak of Khona it. ombhili othi ikhambi lifunani? What does a herb want? Uthini manje ikhambi lani? Why does he speak about a herb? Akunasilwane la. There's no animal here. Ikhambi leli. It's a herb. Uma ulifaka futhi laphaya, When you put it there, liyaphenduka libe mhlophe kwa. it turns into white color. Awufunde la. Read now Sikhuluma indaba yekhambi. and speak of a herb. Aqale ngaphandle. Doesn't begin with me. No Moses. Even Moses, Ikhambi lalikhona phakathi. the herb was there amongst them. Asifunde ibali. Incwadi ka-Exodus Oh, 15. 34. The one who's got a phone, La uKuglish. Google it. Ngicela futhi uphinde futhi. Repeat again. uKuglish leya moto. Google that car. X4. X4 Ka-2025 futhi imali. of Kodwa 2025. ungakhuleki bawuqeda ukuyibona. Don't faint after seeing it. Hamba uKuglish manje Google it. X4 2025. X4 2025. Okwamanje uKuglish ivesi leli. Right now, Ibhali. follow the verse. Incwadi u-Exodus 15 verse 23. Yeah. Sebefikile mara. Sikhuluma ngoMoses lapho wayehola isizwe sama-Israyeli esesikhiphe kuphi e-Egypt. Babehamba. When they left, Yafuna. read. Babengenaphuza amanzi asemara. Kuthiwa bathi bayahamba babethi bathi bafuna amanzi okuphuza, amanzi akhona ayababa. The water is Kwakuthiwa semara, yeah. it's in Lokhu ayebaba. Ayebaba la the manzi. water was sour. Yeah. Ngalokho igama labo lathiwa imara. Kwathiwa It imara. was called Yeah. Mara. Abantu bakhonona ngoMose bathi. Abantu basebekhona ukuthi uMoses sophuzana usikhiphile. You took us out eGibhithe. in Egypt. Asenawo amanzi We don't ayishaya. have water. Sophuzana manje. What are we gonna do? Yaqhubeka. Siyaphuzani na? Sophuzani What are na. we gonna do? Wayesekhala kuJehova. Wayesekhala kuJehova Christ uMoses. God. uJehova wambonisa umuthi. uJehova wambonisa umuthi. Jehovah Wawuphonsa emanzini. Wawuphose emanzini awayibaba. water. Amanzi abamtoti. The water. Mamela. Kukhona imithi eyinkinga. There are some Imithi yeyilwane iyinkinga. the herbs of Bathi Africa. angeke kusho ukuthi umuthi awusho. You'll never say Ngoba that amaphilisi uyawasho. you're taking tablets. Umuthi o-wrong. A wrong herb. Umuthi o-wrong. A wrong herb. Lelami ikhambi My herb. lihamba nomthandazo. It goes with the prayer. Number 2, Submit. lihamba nesibonakaliso. It goes with the revelation. Angiphathi into Just say engazange ivume ingelosi. without the angel. Angiphathi I into don't carry something. engazange sivume isithunywa sami. Without my messenger agreeing.
hayi le mithi leyo ukufaka abantu Not this ekhaya. herb. Faka abantu edwana, yona mithi engalungile leyo. Those Faka abantu are edwana, you put people lies. phephetha abantu, You're blowing up abahambe the emsebenzini. Lord word. Ngikhuluma mina ngemithi, I speak of herbs. awuphinde uqale phansi. We start from the beginning. Incwadi ka-Exodus 15 verse 23. Sebafikile mara babengenaphuza amanzi asemala lokhu ayebaba. Ngalokho igama lawo lathiwa Imara. Abantu bakhononda ngoMose bathi, siyakuphuzani na? Wasekhala kuJehova. uJehova wambonisa umuthi. Wawuphonsa emanzini. Amanzi abamtoti. Amanzi abamtoti. The words of Shaya shona. Akasipha sonke lenyama. Laba uzomnisela kahle ke lokhu. Imessage ke. Imessage ukuthi straight kume straight. Yeah, manje lapho. Isandla sakho. May you please raise up your hands. Sithi Nkosi, Say, Lord, ngizocela I'm here to ask. lo msamo enguwo The mountain that I'm in mawulwe must fight nazo zonke ifungo with all the sword ezafungwa emndenini that wami were sown in my family nabazalwa. before I was born. Zonke ifungo ezafungwa emabhodleleni All the sins that were sown in bottles zagqitshwa. that was laid. Zonke All of them ifungo songs ayinqanyulwe must namhlanje. come off today. Zonke ifungo, All songs, zonke ifungo all songs, asiguqulwe they must change. azibe isibusiso namhlanje. That they be a blessing today. Amandla engelosi yasenqabeni The power of the angel engilandelayo that I'm following mawalwe must fight nazo zonke iqalekiso with all the curses, nomthakathi the witchcraft, obafuma all the soul abathakathi by witches azishe namhlanje. must burn today. Bonke abangifungelayo Those that sow in me engababoni that I haven't seen, zonke ifungo zabo all their soul, ayisuswe namhlanje. they must be removed today. Akuvuleke iphuza, Now my lips open up, akuvuleke inhlanhla yami, my life is open up. makudede ubumnyama, Darkness must move, makuvele ukhanya. light must appear. Uma ngishisa la, When I burn here, wonke umuntu ngizocela aphakamise izandla zombili. I'm going to ask everyone to raise both their hands. Ukuphakamisa izandla To raise both hands. awuphakamiseli for mina, You're not raising them for me. uyiphakamisela umdali. You're raising them for them. For God. Ziyisayini That is a sign yakho ukuthi uyazithoba that you're humbling yourself ngamaJehova. in front of Uma God. ngishisa la, When I burn here, ngifuna ukushaya uamen omkhulu uhalalise bahalalise. I want you to praise or say amen. Wena ofake igama la, The one who put a name wafake here isibongo sakho. and put your surname. Ngicela ukuthi uThixo ashise konke ubumnyama May God burn all the darkness. osomandla. Oh Lord, Mdali osomandla. creator of heaven and earth, Konke ubumnyama all the darkness nezifungo and sword kulesi sibongo negama in the name and the surname, osomandla. Father. Onke amagama amabi All the bad names, nolwimi olubi the bad tongues olubheke kulaba bantu bakho that are facing your people aluguqulwe must be changed abe isibusiso. and be a blessing. Somandla Almighty, zulemfihlakalo hidance of heaven, mahluleli judge olungileyo that is good. zonke izizwe All nations ezihlukana nenyama nomphefumulo that are different in spirit and flesh, they come to you. uyayazi imindeni yabo You know their ngoba families bekhona kule ndawo as they're here in this ebalethe place kule ndawo. that brought them in this place. Babusise babo Bless them, Father. bavulele iphuza Open their gifts. uvule nenhlanhla yabo Open their
zonke blessings, iy'busiso all their blessings, ngale nkonzo namhlanje with the service of today, asehlele phezu kwabo. they must come upon them. Bakhona abaney'phiwo baba There are people with gifts, Father, engabe yikude kabi that could be far now kodwa ngenxa yey'mfundo because of song zasemndenini of the family zimile baba. are stuck, Father. Ngiyababusisa I'm namhlanje. blessing them today. Bakhona abaney'phiwo There are people with gifts emhlabeni of earth ukuthi baphilise imindeni yabo so that they make their families kodwa ngenxa great. yey'mfundo Because of songs, zimile baba. they are stuck. Namhlanje Nkosi Yesu Today, creator of heaven, sinemfihlakalo. Hey, sebenza moya. Sebenza sithola. Sebenza moya. Nkosi Yesu nomhlaba. creator of heaven and earth, Sebenza moya. Sebenza moya. Aqanulwe must break off zonke ifungo all the songs ezafunga. that were sung. Ngithumile baba You sent me, ngale Father, nkonzo. with the service. Ngibonile baba I've seen you, Father, empilweni yami in my life, enza umangaliso. doing miracles. Ngibonile Nkosi I've seen, Father, awenzele namanje it must happen in their empilweni lives, zabo. in their lives. Awenzele namanje. It must happen now. Awenzele It namanje. must happen now. Awenzele It namanje. must happen now. Awenzele. Awenzele. Sobasha abaneyiphiwe iqale ivuleke. Bayiqale ivuleke. Njengoba baba. Yashisa njengoba